esamphambili ngalesikhathi. Isilo sikhala ngendelelo kahulumeni wesifundazwe isilomo isiZulu kazwelithini sizokalise okungenami ngesinqumo sikahulumeni waKwaZulu Natal sokuhoxisa isivumelwano nenyosi engamukelekile eNdlunkulu kaZulu ngaphandle kokuxhumana naso. Istatimende esithunyelelwe ihhovisi likaNdunankulu kaZulu izolo indlulamithi ithe uhulumeni wesifundazwe kawusamazi nokuthi yini isilo. Lokhu kulandela ukunqanyulwa isigubhukane kwenkontileka yoqweqwe lenyosi uMnumzane uBuzetsheni Mdletshe. Isilo sixwayise uhulumeni ngokungahloniphi umndeni waseNdlunkulu. Abaningi bakholelwa ukuthi uMdletshe wazidalela amazinyo abushelelezi ngokunqaba ukulandela umyalelo kaMphathiswa wezokuthuthukiswa komnotho kwaZulu Natal uMnumzane uSiboniso Duma ngesikhathi kunombango wombhobho emcimbini wokukhumbula isilo Msudini uZulu kacetshwayo kwaceza ngesikhathi uDuma eyabula umbhobho kusakhuluma